Kusale kunje emva komlilo othungeleke izolo ebusuku. Kulesi sigameko kushone abantu abathathu kubalwa kubo nengane eneminyaka emihlanu. Imbangela yalomlilo ayaziwa. Ku-affecteke abantu by 3. Like ngikhuluma ngomntwana wa 7 years old. And then ngikhuluma nangobaba umthoza nobaba omunye umsuthi nabo bachele emkhukhwini. uLibitsa ushonelwe ingane yakhe kanti usola isandla sesithathu kulokhu. Taba yena hanhlanhle. Lento ayilona iphutha yenziwe umuntu. Kunowesifazana ogqekezele endlini. Uthe uma ebuya wathi nizongibona kahle. Ngiya ekhaya eLesotho. Waya kubo. Uthe uma ebuya kwenzeka lo monakalo. Umphakathi uthi uhulumeni wathi uzobakhela izindlu ezisesimweni esifanele kodwa ke namanje usalinde umnyama ongenafu. What are you saying, Mr. President? You must talk and you must answer this question. What are you saying about the people of Plastic View, Cemetery View? What are you saying, Uringi? Izakhamuzi zikhala ngengqalasizinda zithi ubungagwemeka lomlilo ukube abosizo lokuqala bakwazile ukungena. Icimamlilo besifikile ngesikhathi. Kodwa ngenxa ukuthi kule ndawo esikuyo ivalekile akunandawo yokuthi bangangena umlilo uqale lapho befanele bengene khona emgwaqeni. Inhlangano ehlinzeka ngosizo iSA Cares ifake isandla.